Inkosi yesizwe uMandla kaNxumalo udutshulwe wabulawa ngoLwesibili ezintatha ngabantu abangaziwa engena emasangweni ehhovisi lenkosi eliseduze nomuzi wakhe. Izigameko zokuhlaselwa kwabaholi bendabuko zilokhu zikhula kusukela ngo-2016. Sekubulawa abaholi bendabuko abangama-20 onyakeni odlule. Enyangeni kaMasingana amaphoyisa amemezela ukuthi sekuboshwa abangama-25 mayelana namacala okubulawa kwabaholi bendabuko. Uhulumeni uthi kunezinhlelo zokuqikelela ukuphepha kwabaholi bendabuko kulesifundazwe. Umphathisa ubhekele abaholi bendabuko uMnumzane Siphohlomuko uthi izinhlelo zokuphepha kwabaholi bendabuko zizokwethulwa kubona laba baholi maduze. Sidlulisa umlayezo ukuthi sisebenzisana kakhulu namaphoyisa namajele ngohlelo lokuthi bonke laba abatholakala benza izinto ezingalungile zokukhipha imphefumulo yamakhosi nezinduna bakwazi basheshe babophwe amaphoyisa. Senza kakhulu nongqongqoshe umama uNkonyeni oka community safety one program yokuthi senza kanjani usi protect amakhosi ngoba into ebaluleke kakhulu ukuprotecta umphefumulo. Khona ngizohamba bengakaboshwa umuntu mayelana nalesigameko sobulawa kwenkosi yesizwe sakwaNxumalo. Thulani Msimanga, SABC News, eMnambithi.